Sanibonani ekhaya. Ngingapheli umoya, ngingapheli umoya, cha. Lokhu simo esiqhubekayo. Khona ividiyo engizolokhuza lapho umsebenzi engiwufaka nje kungekudala. Kungekudala. Ozama ukuchaza lapha, ozama ukubuka kwelinye iso ukuthi ngani kahle kahle singabantu isikhathi esiningi uma kuza kwesithi bangumndeni sibafisela okuhle, kodwa abanye abaseceleni iy'nhliziyo zethu sigobe ngale ndlela ukuthi azibafisele okuhle ngaso sonke isikhathi. Imicabango yethu yokuba okuqala ngqa ngabo kuvele kube iqiniso, singabe sabona beyond that ukuthi noma nokokwami kwenzeka ukuthi undodana ngisho nginazo iy'nsolo noma undodakazi ukuthi mhlawumbe ungathi usebhizi lapho uphuza kakhulu, udla iyobisi, kodwa uma ethi ucela imali ufike lo mcabango ukuthi ungathi hhayi, uyohamba edle ey'dakamizweni, kodwa uhlalele ethembeni ukuthi hhayi, mhlawumbe lokhu akukhulumayo kuyiqiniso. But mase kuza kwabanye abantu lokho vele kuphume ngomnyango kithi singabantu. Angazi kanjani, angazi kanjani, kodwa ngicabanga ukuthi ezinye izinto kuba lula ukukhahlelwa, ukukhaca abantu abangaphandle, kanti laba balakithi sivaleka amehlo singaboni lutho uma kuza kubo. The essence of it all ukuthi vele abantu kumele bephathwe ngendlela efanayo, ukuthi wakho wesende noma kuyena wakho wesende, but at the end of the day sonke singabantu and there's only one thing ezifunayo, ukuphakama sibe ngcono, hayi kunabanye abantu, kodwa sibe ngcono kunalabo bantu ebesiyibona izolo. Kodwa njengoba kunjalo sihlezi sithi zandla ziyagezana, wonke umuntu udinga umuntu ukuze asuke la khona ngaleso sikhathi, ngoba for each and every person ukuthi abe la ekhona, akekho la ekhona ngokwephutha. Into esibuye siyilibale leyo kwesinye isikhathi, ngoba umuntu uma engekho ubhema iy'dakamizwa ekhoneni, ungabe mhlawumbe nabantwana bakho uma bakhulisa ukwazi ukubasabisa ngobubi besidakamizwa, ngabe abakwazi, mhlawumbe kungenzeka kube yibona abagcina bekuleyo position. So the importance and ubukhulu bawo wonke umuntu nokuhlangana kwethu sonke ukuthi impilo asikho njalo njalo, njengoba siyibona ukuthi hayi, mina nguNgobese, wena uKhumalo, bese sithi sehlukene, egcineni sonke lento ihlangene. Ngakho kuqala ngicabanga ogogo babethi umntwana ukhuliswa isizwe, oh, umntwana ukhuliswa isizwe, umkhulisi wedwa. Cha, hlalani eningayindawo ngane zakwethu. Cha, kuyalandela umsebenzi.